Sanibonani wey'ngane zakwethu, ngibingelele bafowethu nodadewethu. Hhayi, nayi i-Kaizer Chiefs kuligi ayenzi kahle, kodwa kwikhaphu kubukeka ngathi yenza kahle. Kwikhaphu i-Kaizer Chiefs, njengoba kwikhaphu, kwi-Nedbank Cup i-concede amagoli amabili kuphela. And kule game le esibuya kuyo, le bedlala nayo ne-Chippa, uma ukhumbula kahle, i-Chippa sayishaya kwi-Nedbank Cup. Ngicabanga kwaba u-3-1 or 3-0, angisakhumbuli, yabo. Okukhomba ukuthi abadlali abaningi be-Chiefs abanandaba neligi, ngokubuka kwami. Abadlali abaningi abe-Chiefs, if bafokhase kwikhaphu, bayifunela ikhaphu bona, ngoba uma unga-check-a i-performance ye-Chiefs kwi-league uphinde uye kwikhaphu awafani. Since i-Nedbank yaqala, i-performance ye-Kaizer Chiefs ayifani nekhaphu ne-league awafani. Kwi-league yila badlali abadlala khona kwikhaphu yilaba abadlali be-Kaizer Chiefs abadlala khona, ubone ukuthi no bayayidinga le khaphu, yabo. So ngokubuka kwami, njengoba sifeyila ukuwina amagemu kwi-league, it's not like siyafeyila like serious. Ngicabanga ukuthi i-mentality yabadlali be-Kaizer Chiefs bayibona bona okay, vele already sebeku-final, bayibona bephakamisa ikhaphu i-final. So abaziniki 100% laphana ku-league games ngokubuka kwami, yabo. So njengoba nje ubona ukuthi uPulemoto uyitholile kwi-Chippa i-1v1 u-goalkeeper, wakhetha ukunikeza u-goalkeeper ibhola, yabo. Wakhetha ukunikeza u-goalkeeper ibhola, yagcina igame yaphela ngayo u-0-0, yabo. So mina lapha ngikhala ngokuthi mhlampe abadlali be-Chiefs umqondo wabo uku-Nedbank Cup final, yabo. Asithembe ngoba before sidlala i-final kuzaba namagemu awu-2 awe-league azosala. Asithembe ukuthi yiwo amagemu abazowawina lawo, yabo. If bona bengawina nje i-Nedbank, bazowawina nama-remaining game awu-2 asele. Siyeke le yangoMgqibelo esiya kuwo, ya lawa awu-2 before le maybe bangayiwina le yange-3 nange-10 ye-Nedbank, yabo. So asithembe ngane zakwethu, asithembe, kodwa mina ngibona i-Chiefs izodlala kahle lamagemu awu-2 emva kwe-Nedbank Cup final. Yiwo amagemu ezowadlala kahle i-Kaizer Chiefs lawo, emva kokuba siyazi ukuthi yenze kanjani kwi-Nedbank Cup final. Ngibonge iy'ngane zakwethu, nibe nobusuku nemini enhle futhi.